ngizodlulisa umbiko ngezwi leNkosi yamaNazaretha uNyazi lwezulu ukuthi kuhambe kanjani mayelana necala ebesibhekene nalo. AmaNazaretha azokhumbula ukuthi udaba lwecala luqale ngo-2011 sihambe nalo saze safika enkantolo yomthethosisekelo wezwe. Inkantolo yomthethosisekelo wezwe laseNingizimu Afrika yathatha isinqumo sokuthi udaba iyanqaba ukuthi ililalele. Yathi kumele libuyele enkantolo ephansi ngoba amaphuzu ayephambi kwalo kwayinkantolo iwabona kwamaphuzu engazange kuphikiswane ngawo kuzona zonke lezi inkantolo esiphuma kuzona. Yabe isicaphuna inkantolo yomthethosisekelo wezwe. Yathi u-Advocate Shawdry owakuyi-senior counsel esasiyisebenzisa ngaleso sikhathi uthathe izinto wazihambela phambili. Ake kubuyelwe emuva othi umholi phakathi kukaMnumzane uPhishembe ophethe ethembezinhle kanye neNkosi yethu uNyazi lwezulu sekuyibona bayobona ukuthi phakathi kwabo ukhona nofaka udaba athi ucela ukuthi agunyazwe noma athole lento ekuthiwa i-recognition ukuthi uyinkosi yamaNazaretha. Sibuyile-ke eBramfontein eGoli enkantolo yomthethosisekelo wezwe yaseluleka inkosi yethu uNyazi lwezulu yathi asihlale silinde. Kuthe ngoNovemba 2021 sathola amaphepha aphuthumayo ayesefakiwe ngoba amaphepha icala lalifakwe uMnumzane uPhishembe othi uphethe ethembezinhle ewu-applicant number 1. Owesibili lalifakwe uChancy Eslon Spies ewu-applicant number 2. Base bethi u-applicant number 3 iNazareth Baptist Church eKhleni besho thina-ke aba bemangalele bekuyinkosi yethu inkosi uNyazi lwezulu kufakiwe inkosi yesizwe samaXhadi njengokufanele aphendule ngowesibili. Owesithathu abamfaka egameni lebandla bafaka umfundisi webandla lamaNazaretha lapha eKhleni umfundisi uNzama. Amacala besibhekene nawo ilawa alandelayo. Okokuqala bekuyisicelo esisivimbelo lokho okubizwa ngokuthi interdict noma application for a restraint order. Isivimbelo sasiphethe lokho okulandelayo. Okokuqala ukuthi inkosi yethu uNyazi lwezulu ayivinjelwe ingayiphathisi okomholi ophethe ibandla lamaNazaretha eKhleni. Kwathiwa ayingengameli iy'nkonzo zonke zobuNazaretha. Kwathiwa izingubo zokudumisa ezisetshenziswa ebandleni lamaNazaretha ayingabe saba nelungelo lokuthi isebenzise. Izingubo ezibaliweke yilezi ezilandelayo. Izingubo ezifakwa umholi webandla lamaNazaretha. Izingubo ezifakwa ngabefundisi bamaNazaretha. Izingubo ezifakwa ngabavangeli bebandla lamaNazaretha kanye nezingubo ezifakwa ngamakhosi ezizwe angabalandeli ngaphansi kwenkonzo yobuNazaretha. Icala lesibili elibelifakile belokuthi inkosi yamaNazaretha ayingengameli ukuphathwa kanye namafa ebandla lamaNazaretha. Okwesithathu bebefaka isicelo senkantolo ukuthi inkosi yamaNazaretha inkosi yesizwe samaXhadi umfundisi woSiyana abangabaphazamisi uma sebebuya bezongena la eKhleni. Uma beza bangaphazanyiswa bangene ngokukhululeka ngoba
ibona ekumele baphathe leli bandla. Elesithathu ebelithi kumele inkosi yethu uNyazi lwezulu lungalokothi futhi lingazami nangangcaphephe enhloboni ukuthi lizame ukubhalisa ibandla noma libhalise noma yini engase icishe ifane naleli bandla. Elesihlanu bekuthi inkosi yamaNazaretha kumele iphume iphele kulomuzi lo esiguqe kuwo lo sezantsi kuphinde kube umuzi osethempeleni phezulu ebesiphuma iye eParliament. Elesithupha bekuthi zonke izindlu abayibalula ngokuthi zusigaba dingo kwamaphepha abo kumele ukuthi inkosi uNyazi lwezulu ingaphinde inyathele khona. Okwesikhombisa kuyimali yokuphela ezivimbelo futhi nayo yokuthi zonke izinto eziyimpahla ephathekayo noma ekwazi ukunyakaza ekhona la ebuhleni inkosi uNyazi lwezulu ingaphinde ikuthinte futhi ingabaphazamisi uma sebezokuthatha bekusebenzisa. Kulama application ke ewonke noma i-application eyodwa kodwa ihlukaniseke lezi izigaba esengisibalile. Kwadinga ukuthi sisukume ngokusheshsha sifike enkosini yamaNazaretha sisho ukuthi sebekwenzile eyayithe inkantolo yomthethosisekelo ozwashiselwa igazi akakwenza. Yasigunyaza inkosi uNyazi lwezulu njengemihla yathi ashaye umsebenzi. Ngezimo ezikhona zokusebenza ngaphansi komthetho nangokucubungula nangokuthola nje imbono ehlukahlukene ngasenza isinqumo enkosini yamaNazaretha ukuthi bengicela ukuyishintsha isandla kubameli. Yabe isigunyaza inkosi yamaNazaretha ukuthi kasikwenze lokho. Sashona eSantini eGoli sathola abameli babamncedisi emsedumeni attorneys ngokufiqiwe kuthiwa abakwa-MNS. Sase sithi sicela bathathe udaba. Babeke sebezama nokubonisana ngathi nabefundisi abathize. Sase sithola u-advocate Silo oyisenior counsel ungowesifazane. Sasinezathu zethu-ke engingey'balule ngenxa yesikhathi. Sabe sesiwaqoba-ke amaphepha ethu okuphendula. Sawahlukanisa abazigaba ezimbili. Isigaba sokuqala kwaba esokuphendula lapho kuphendula khona inkosi ephambi kwethu uNyazi lwezulu. Inkosi yethu-ke yazakhela yona umqulu wayo ofungelwe eyayiphendulela kuwona. Yasho yathi iyona ehola leli bandla. Amen. Isigaba sethu salapho sabe sesicela enkosini yesizwe samaqandi njengoba sazi sonke ukuthi inkosi yesizwe samaqandi mhla zi-3 ku-April uma ngaphosisi ku-2011 iyona inkosi yamaqandi eyehla lokhu ekuthiwa angazi nezulu ngizothini kodwa yacala into to break ice noma ukusetha ithoni. Ngesikhathi bemezela ukuthi ukuhola leli bandla inkosi uNyazi lwezulu. Sabe sesicela inkosi yamaqadi ukuthi akube yiyo ezosayina incwadi efungelwe ilekelele uNyazi lwezulu kwabanjalo. Isigaba sesibili sokuyiphendulela inkosi yamaNazaretha yathi asisebenzise umfundisi uGcwensa ozofaka incwadi efungelwe abhalanse aphike ukuthi ibandla lamaNazaretha ilona elifaka icala elibhekise enkosini uNyazi lwezulu. Umfundisi uGcwensa walekelelwa umfundisi umkhulu waseNquthu kanye nomfundisi uMkani waseNingizimu.
lezo ncwadi ezifungelwe izona ezamele ibandla lamaNazaretha. Lihambile kundaba bathi ngomhla ka-17 kuJulayi 2023 saphuma lapha sashiya umhlangano saya enkantolo bafike baqophiswana yayisithi inkantolo yesigodlweni. Sithe singazelele mhla zu-19 kuMarch satshela sekuthiwa icala lingakusasa sekuyophuma isinqumo. Asikwazanga nokufika enkosini yamaNazaretha njengenjwayelo nanjengenhlonipho yaleli bandla, kodwa sasebenzisa amasu athize ukuthi umyalezo ufike enkosini yamaNazaretha. Inkosi yamaNazaretha yakwazi ukukhipha befundisa abambalwa. Ngalokho siyaxolisa kakhulu kulabo abangathi abazwanga ukuthi kunesinqumo basebehleka ngaphezulu kwaba yisimo. Udaba-ke phambi kwenkantolo lukhulunywe kanje. Angizusho ukuthi sasitheni ngoba kuyafana lesikutholile. Ngizosho isinqumo senkantolo siyokwazi ukuthi kusho ukuthi thina sasisho kanjani. Ngoba kule game indlela besayidwebe ngayo amaphepha nesinqumo vele saphuma sahamba njengoba kunjalo. Inkantolo-ke ithemba isiqubungula ake qale ngomholi umnumzana uPhinda Shembe. Ithi inkosi ithi inkantolo emaphepheni esofakile uhlulekile ukuthi aveze ukuthi wabaqobo noma abubani ukuthi angaba umholi. Yathi inkantolo ihlulekile ukuthi aphendule into lesimbeke zona esithethi nasiyasibone ngazo njengokufundiswa kwethu njengabafana abasha insimbi la ekhaya ukuthi osuke ezohola ibandla impawu zakhe uyawuzibone kanjani. Akizumthinto okujulile lokhu okufanele kukhulunywe obaba, kodwa ngikhulume nje lokho ngaba kunendawo lethempeleni ekuthiwa ihlala abantwana ngokobukhosi babaZulu. Kuphinde bekhona indawo ekuthiwa ihlala abasebukhosini bobudwele bakwashembe. Sasibhalile-ke sathi hawu le ndoda ekuthiwa isiphethe asikaze siyibone ihleli sike sidle isiphundu sayo. Ithi inkantolo ihluleka wancama ukuthi asiphikise lokho ukuthi asimazi. Siphinde sasiyabeka futhi ukuthi ubekhomba ukuzalwa wakhe ukuthi uzalwa yinkosi le eyalandelwa abazali bethu isiqu sesibili. Kwenza ikhumbuzo siyazihamba sikubone kodwa sizwe ethu sekola leli bandla. Yathi inkantolo ihluleka wancama ukuthi ayicacise ukuthi yini engabonakala. Inkantolo ibisimemuka amandla ukuthi ubengafanele nokuthi alifake icala ngoba akalutho akanamandla ukuthi alifake. Sidlula sabhekana noSpisi. uSpisi-ke uthi unobhala kuleli bandla lamaNazaretha kusuka ngo-1984 uthi wabekwa inkosi inyanga yezulu. Simphoselile-ke inselela kulokho ithe inkantolo usengevithiwe ngalamaphuzu alandelayo angakwazi ukuba unobhala for life. Kuhlulekile ukuveza ubufakazi bokuthi inkosi uThixo lenkosazana yayimnike ukuthi uyohlala for life. Ithi inkantolo kwakufanele ukuthi inkosi uThixo lenkosazana mayisithele azi ukuthi isikhundla sakhe sasiphela ngalelo langa. Amen. Nje. Iphinde inkantolo yavula ithina kwesakusho ukuthi ngomhla ka-3 April 2011 uyilo muntu ekuthiwa weqa wa-Oxford. Awukwazi ukuthi makushisa le egcekeni kuthi usungaphandle ufuna ukhuluma indaba zakhona. Lungisa i-membership. Sibuza i-membership yaphela ukuthi mhla balekisa amaphoyisa ngomhla ka-3 April. I-membership yakhe yabuyela nini
ukuthi akwazi ukukhuluma izinto zala. Kumehlulileke inkantolo yaseMMU. Yathi naye bekafakela amacala. Yebo. Yayisiqhubeka indaba isize buholile. Sekuthi icace lokhu ngoba sizokukhuluma manje sekufuna ukutolikwe ngathi khuluma ipolitiki. Abanye bathi icala belisenkantolo. Ebekwe lokukhipha inkosi ebuhleni cha. Bekuyicala lobuholi. Bikumele inkantolo maNazaretha amahle. Iqale kahle futhi ngithi paragraph 54 manje 34 kwi-judgment yayo. Yathi umuholi umhlaba wonke owaziyo ukuthi wakunazo uhulumeni ngey'gaba ezihlukahlukene ukuthi uyena ohola kuNazaretha la emhlabeni uThixo lenkosazana eNkosi. Amen. Yayisithi inkantolo uma sithela uThixo lenkosazana zanquma inkantolo. Zathi lo masekho umnumzana uVishana waqoqa. Kodwa akasalanga emhlabeni. Waqoqa nje kwakuphela. Kusho ukuthi ani kwabona waqala istatus esekuthiwa isebiye nomini. Kodwa yikho inkantolo yami imstola eyangithatha yambeka esihlalweni sokuNazaretha. Yayisithi inkantolo ibandla lamaNazaretha ngomhlaka 30 April 2011 uma ngaphosi sasike-BBC. Ibandla lathatha isisombululo ngokusebenzisa ikomiti lathi umthetho uyapi azawusebenza lona babamkhulu. Lona lithi usuyasebenza kusuka mhlaka 30 2018. Amen. Resolution yayisithi okwesibili thina maNazaretha siyayikhethela ngokwenkolo yethu nangokuthanda kwethu nangokwemfundiso yokuNazaretha ukuthi umuholi wethu uNyazi wezulu kuphela. Amen. Sithi isinqumo senkantolo leso sisombululo esathathwa mhla zu-30 ku-April 2018 yasasamenyezela. Yebo. Leso sinyathelo esathathwa uNazaretha ngomholi waso akukho neyodwa inkantolo eNingizimu Afrika eyakuthathela inyathelo noma yathi wena mnumzane uPhishane nomnumzane uSpisi naqoma ukuthi nisishakazele leso siqinqo. Angizange nisiphosele inselelo. Yayisithi inkantolo uNyazi wezulu umile ngaleso sinqumo uyena umholi okhona wamaNazaretha. Amen. Akekho umuntu. Akekho umuntu oyawazi ukuguqula leyo nto. Nje. Akasithathe sisenkantolo kodwa azangixoxela ukuthi lelo cala liyofakwa ubani. Ngoba nelungelo lokuthi afakwe icala mune manje lapho phambi kwethu ayibonke. Amen. Njalo indaba. Uma ethanda ngoba phela ababili bahlakaniphile. Kodwa lokho okungenako basezulwini abafani nathi. Bangadlulisa kodwa sizobaqoba ngenduku ayikho abazibazo. Sengihlala phansi Nkosi yamakhosi. Angisho baba ukuthi uma kukhona impi phambi kwabantu noma bafana belusile nje bethi bayahamba bayosikela. Kuyathathwa isilingi sibe umuntu ongabaza dubule ngazo. Uma kusuka impi kuqoqwa ibhange. Sifike iphithwe phansi. Ngoba impi isuke iphambi kwethu ngento esithanda. Akekho osuke sakwazi ukuthi athakwazi ukusebenzisa isifundo. Noma isilingi akwazi ukusebenzisa. Umkhonto akaze ngubambe, isandila akaze ngisibambe. Kodwa ngephutha eshona empini. Wena babuya belimele beshayela bona.
ekhalwa ngiyona kuthiwa wasikhathela isibhamu asazi isilingi wasikhathela ungasazi kungenzeka kulempi eminyaka u-13 ukuthi siphambanile endleleni sihuzuleke futhi kakhulu bengcono kube bengifike nje sengizothula umbiko wakho baba ingayizwi inkonzo izwile inkonzo ngathi kujuluka kodwa sengihlile siyacela lenkosi yamakhosi ukuthi awukusibumbe manje baba singabe sisabheka ukuthi ubani obenephutha endleleni singabe sisabheka ukuthi ubani owenze kahle ngoba ngokwemfundiso yala ekhaya noma ungathunywa wenze kahle wedudumo wena ukuyalelo umuntu yebo ngalawo mazwi yazibongela nkosi yamakhosi sibesinde isikhathi usubekezelele baba endleleni kodwa namhlanje inkosi nyazi lezulu wewedwa vuma nkosi akhala isikhathi sakho amen